Africa my continent. Africa my home. Africa the land of our ancestors. Sisi Africa we South Africa sesona. Isigqoko esigqokile. Ngizogqoka lesi department. Ngisiye ngesabo. Ngithunywe ubudala. KZN-ke sinenhlanga thina KZN sinobhuti. KZN sinobhuti abawu-2. Khona ubhuti omdala, khona ubhuti omncane. Ubhuti omdala uphethe transport, uphethe no-human settlement. Lama-department abawu-2 aphethe yena. Bese kwakhona ubhuti omncane. Ubhuti omncane yilo osey'ndabeni umkhwanazi. Ubhuti bethu bawu-2 eKZN esikadla ngabo. Mhlawumbe-ke umuntu ubhuti omdala uthe angizodlulisa lamazwi enduduzo emndenini yonke ley'hlobo nabangani abalinyalela. Lezi ngane okukhulunywa ngazo zisencane kakhulu. Akabi nayithoba, akabi zona ngisho izithombo sengamahlumela. Abazali, abangani bebesabheke lukhulu. Uyezwa othisha indlela abakhuluma ngayo, uyezwa abasebenzi indlela abakhuluma ngayo. Angeke sikhulumeke ngalona omunye omncane okuyena osiqoqe sonke, ngoba thina silandwe lo mncane kakhulu. Wathi eminyakeni yakhe emibili noma ngabili mithathu, kodwa ukwazile ukukhombisa ukuthi yini azalwe eyiphethe. Lezi ngane zonke zisheshile ukusikhombisa ukuthi ziphethile. Uthi-ke uMthombeni uDuma eKZN njengoba umama kaKhotha ebesho ukuthi uthe makuvela lenhlekelele uMasizwa ukuthi kunale nhlekelele wasesibiza nondaba ezinhle sibiya, wathi yena uxakekile la axakeke khona, wathi kodwa asiqinisekise ukuthi into edingwa yilendini siyenze yonke, siyenze ngokucophelela. Ecaba ukuthi njengoba umama esho ethi njengoba bela namhlanje ngicabanga ukuthi sithe sisemnambithi kwa-forensic kubonakala ukuthi bephuthuma ukuthi kufanele beze ngapha ngaseyihlotsheni. Omunye umuntu besimfonele wasiphendula amasishana ilensizwa yakwanala wamathole engithe nje ngishaye one call waphendula ngathi i-department iyamdinga, undaba ezinhle iyamdinga, kunesimo esisicindezelayo. Akufani uma ufonela umuntu ongcwabayo uthi mfowethu ngicela uzongilekelela uzongcwabela abantu bakithi, nokuthi uthi kunabantu ofuneka okwamanje besuke kule province beye kwenye province ngokukhulu ukushesha. Insizwa kanala ayisithuthanga isikhathi, ithe kushiyeni kimi konke lokho ngizonenzela. Egameni elisho ubani uMthombeni ukuthi imindeni asenze konke. Umama kaKhotha uphinde wathinta-ke indaba kamfowethu wase-Ejozini ukuthi akaze ngicabanga ukuthi ubaba wengane akazi uzokwenziwa njani ngoba naye akahamba. Ngesikhathi ekhuluma thatha ifoni ngathumela imeseji eThekwini ngoba u-MEC nondaba ezinhle babambekile lapha kuno-National Minister umama uBarbara Chris. So bayikhuluma indaba zekhululo zey'ndizi. Kodwa ngase ngithi-ke nawe umama ethi engimuzwa kwi-podium ethi kusene-challenge yokuhambisa umfowethu ngoMezulu eJozini. Wasethi ndokulungile sizokhuluma emva kwala. Maseqedile sizokhuluma sibe ukuthi singabamba ngoba umsebenzi omkhulu we-department ukuthi ilekelele lapha ukuthi ilekelele khona. Yilokho engingakusho bazalwane ukuthi-ke nala singanyathelanga khona kahle nisixolele bazalwane.
ngoba ezinye zezinto mase kufike isimo esinje siyasicindezela kwathina. Thina singcwaba weekend in weekend out okama weekend siyangcwaba ngoba sithenge ethe uMthumbeni angisuke eThekwini ngizovala ipage lalezi ingane ngale eKZN vele sinenhlekelele eyikhona khona omunye umuzi nje besikuwona lapha eWestbank umama uhamba ngemoto behamba ngemoto yajama ngabe ijame yajamiswa yini uthe mayisuka lapha kufanele iqhubeke yafaka reverse omkhulu ngabe lokho reverse noma bekho neutral yayongene ewe phansi uthathe almost 2 days ukuthi atholakale lapha izolo esuku kayibekho ngo I think beko 8 noma beko 9 sasuka lapha sa eThekwini savuka eThekwini ngo-3 kwafuna ukuthi sithonse sizila okuzofuna ukuthi sibuyele futhi eThekwini ngoba eThekwini ngathi sekuyindawo eyinhlekelele nendawo eyigamele sisho ukuthi-ke kuyenzeka ngesikhathi si-athenda abanye begcine besele eceleni kusengayona inhloso suke nathi sithindezele lowo msebenzi kodwa siyazama ngakho konke esingakwenza ukuthi-ke kuhle ukuthi indini mayisemanzini siyivizithe sizoshiya amazwi eduduzo nabo bathobeka amanxeba la suke singafika ngakhona nisithethelele usuke ngayona inhloso usuke ngaphezulu kwamandla izinto esizona zinzima kakhulu KZN ngathi indawo yesigamelo indawo yenhlekelele egameni-ke le-Department of Transport KwaZulu-Natal sithi nje emndenini edudu akwehlanga lungehliyo niduduzeke ingane lebisincane kakhulu lena oyilasiboni yabo bonke lapha sithi emndenini uNkulunkulu uyazi uNkulunkulu unenhloso mhlawumbe ngesibone manje sibona ngokuhamba kwesikhathi kodwa makusahambe umuntu awukwazi ukubona kwasekuxubuka inyama sithi nje siwumnyango wezokuthutha sinani emndenini. I thank you.